Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uthukuthele uyaveva umndeni wowayengunozinti we-Orlando Pirates uSenzo Meyiwa ongasekho emhlabeni ngesenzo ke somculi kaMaskandi othe wakhetha ukuqamba i-albhamu yakhe ngegama lalehlabane ngaphandle ke kokuthi avumelane nalomndeni. Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi elanibona khona le video. Uma ngoqala isijoyina leli khasi, wamukelekile. Igama lami uSibonga Konke wakaNtwando. Uma uthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Uma ungasubscribe, ngiyacela ku subscribe uphinde ke ucindezele nebell khona phela YouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ehamba phambili kanye nesematheni. Umculi-ke kaMaskandi ogama lakhe kunguGlama uthukuthelise-ke umndeni wakaMeyiwa ngesenzo sokuthi-ke aqambe i-albhamu yakhe engakaphumi-ke nokho ngegama lehlabane esingasekho emhlabeni uSenzo Meyiwa. Lo mndeni wakaMeyiwa-ke kubeka ukuthi-ke uvutha ungabasele, uthukuthele-ke ugane unwabu ngesenzo salomculo. Omunye-ke oyilungu lomndeni-ke otshele elinye lamaphephandaba Isolezwe ukuthi-ke bamangele kakhulu sebethola ukuthi-ke kunomculi oqambe i-albhamu yakhe ngegama likamfowabo ngaphandle ukuthi-ke avumelane nabo. Uthe ngemuva kwalo mbiko baphinde bathola ukuthi-ke uGlama uhlele ukuthi-ke ebabone maduze, wabesesho ukuthi bekumele-ke aqale asithinte ngaphambi kokuthi-ke anqume ukusebenzisa igama likamfethu uSenzo. Sesidlulise lolu daba kubameli bethu, sizimisele-ke ngokuthi-ke siyilwe lempi uma uGlama eqhubeka nokwenza ngale ndlela. Bengafanele ukuthi-ke ezithathele izinyathelo ngakuthi-ke engakhulumi nathi, bekumele-ke ethinte thina kuqala nganduba-ke amemezele ukuthi-ke igama le-albhamu yakhe unqume ukuthi-ke uzobiza ngegama likamfethu. Ethintwa-ke uGlama uthe bahlela ukuthi-ke behlangane nomndeni maduze belungise lo daba. Uthe iyafana-ke necala lento abayenzile, yingakho-ke sebehlela ukubonana nomndeni ngaphambi kokuthi-ke iqale ukudayisa yona le albhamu. Uthe sizobe-ke sesizwa ngawo ukuthi-ke silungisa kanjani lona lo daba. Okwamanje-ke uthe akakeze ukwanda kakhulu njengoba-ke bengakabonisani nomndeni bephume nesisombululo. Kanti-ke bafethu, mina ngizothanda-ke ukuzwa uvuleni ukuthi-ke ngabe-ke isenzo sikaGlama sibe sihle yini ukuthi-ke aze anqume amemezele ukuthi-ke igama le-albhamu yakhe-ke uzolinquma ngegama likaSenzo Meyiwa kodwa-ke engazange abonisana nomndeni. Mina-ke Mazwide Nation ngithi kahlangane-ke khona lapha kwi-comment section siqede le ndaba, ngizwe-ke ukuphawula kwenu. Kanti-ke sengiyaphela khona la.